Kholelwa kuwe ukuthi unamandla ukuthi uphumelele kulento oyifunayo, ukuphelelisa leli goal olifunayo. Take full responsibility of your own success. Take the full responsibility. Take ownership of your success and take control of your success. Uyabona, into ongayisebenzelanga kanzima kulula ukuthi bakucontrole kuyo, but zisebenze. Kunomama abangikhuthazayo abavuka ekuseni, nabafowethu abavuka ekuseni basebenze. Uthi uyahamba wena, sebahleli namagwinya, kuyabanda, liyanetha, liyakhiza, kunjani njani, bahlele ekhoneni labo namagwinya yabo. Njengoba nami ngiza la, uma ngiza lana nje endleleni, my success, my desired goal was ukuthi ngifike ngesikhathi la ngizokumotivate, ngizokukhuthaza. Ngiphume ngingadlile endlini, ngiphume ngishesha, kodwa lo mama ohleli lapha ekhoneni, i-success yakhe ukuthi anakekele isidingo sami, ngimnikeze imali. I-success yakhe, ucommitted, uhlele ekhonini, kunjani, kunzima, kunjani, but she's working out her success. Stop the planning game. Yabona, into ezokushaya empilweni eyenza ukuthi ungayi phambili namanje, usahluleka ukuphumelela, stop the blaming game. Njalo wena usola abantu ngesuccess yakho, usola abantu ukuthi awuphumelelanga, bangenze lokhu nalokhu nalokhu. Wena wenzeni to change your life? Musa ukuba ukhangezile, musa ukuba umuntu olindele ukufunzwa. Do something. Into enye ke eshayayo singabantu ukuthi esenza singaphumeleli, it's our mindset. How is your mindset? Minjani imicabango onayo engqondweni ngempumelelo yakho? Uma unemicabango yokungabaza, unemicabango yokuzikhobosa, unemicabango yokuzibukela phansi, unemicabango futhi yokuthi wena, unemicabango futhi yokuthi wena evele you are not powerful, you are not capable, uzolokhu ucelile, ungucelile, uzolokhu umile ungazithembi. Stop blaming yourself, stop condemning yourself ngama mistakes owenzayo. Usakhanda success yakho, Magubane, kunama mistakes ozowenza. Tell me umuntu, show me umuntu owenza ama mistakes, ngizomxhawula. Ubuza uthi, "John Zwane, Jay-Z, umxhawulelani, umhagelani umuntu wenza ama mistakes?" Ngizothi kuwe, ngiyamthanda because he or she is doing ama mistakes because wenza something. Umuntu ongenza ama mistakes, umuntu ongenze lutho. Ngithi mina, take ownership of your success. Take responsibility of your success. Take control of your success. Stop the blaming game. Ziblame wena ukuthi awuziphushanga to your next level. Thank you. Sibonga khona, umphathi wami. Sovuka ekuseni, baba, siyozama, sizokwenza amaphutha, iphutha evidence ukuthi uzamile. Yes sir, yes sir. I-evidence.